91.4 FM olwakho nawe. Udumo 71.4 FM olwakho nawe. Ushenu kabate ziyasha maskani kuziyoba shutu. Oh yes, ukubheka ezulwini. Oh bayikhona ngenzile isona. Oh baba ngiyesaba. Ukubheka phezulu. Oh ngoba yikhona ngenzile isona. Oh liyeza baba. Oh liyoba mnyama ezweni. Oh liyeza baba. Lelo langa elimnyama. Oh kuyobalekela phina. Oh liyeza baba. Oh liyeza lelo langa. Oh libe mnyama ezweni. Oh liyeza baba. Lelo langa elinzima. Oh liyoba mnyama ezweni. Oh liyeza baba. Lelo langa elimnyama. Oh kasenkosi yami. Oh kasenkosi yami. Oh ngiyobalekela phina. Oh sungiphole nkosi yami. Bayikhona ngenzile isona. Oh baba ngiyesaba. Ukubheka phezulu. Oh ngoba yikhona ngenzile isona. Oh liyeza baba. Liyoba mnyama ezweni. Oh liyeza baba. Lelo langa elimnyama. Oh kuyobalekela phina. Oh liyeza baba. Oh liyeza lelo langa. Oh liyeza baba. Lelo langa elinzima. Oh liyoba mnyama ezweni. Oh liyeza baba. Lelo langa elimnyama. Oh kasenkosi yami. Oh kasenkosi yami. Oh kuyobalekela phina. Udumo 71.4 FM olwakho nawe. Angipeki ekhanda angiphikile
ingqondo yami ithatha kancane namagama engiwakhulumayo amanye awaqonda kahle. Mina sengaze ngazamkela noma ngelona ungamkele Nkosi yamkela ukuthi abakwazi ukungamkela ukuthi mina nginjena sengaphenduka ihlaya nasesikoleni mangiqhamuka bakhombana ngami bathana imbeke neminwe engaqondanga ngiqondanga ukuntshela usizi lwami ukuthi nami sengazidabukela ngaze ngakhathala manje ngicela ungangidabukeli ngoba lokho ishintshe ngilibonayo. Angiphiki ekhanda angiphilile ingqondo yami ithatha kancane namagama engiwakhulumayo amanye awaqondakali. Mina ngavundla 9 months esibelethweni sikamama kwaphuma isidalo esinjengami noma sebembiza ngomthakathi ngicela ningampeci ngoba endengayidlanga inyama naye akazi lutho nje kufanele nami ngiyafunga ngiyagomela angazi lutho ngempela uNkulunkulu kuphela wazi. Angiphilile ingqondo yami ithatha kancane namagama engiwakhulumayo amanye awaqondakali. Mina ngikwazi ngisho ukuziveza emphakathini ukuthi nami nginekhono kungcono ngizigqume endlini ubusuku nemini obami ubuhlungu ngibukhiphele ephepheni. Angikwazi ngisho ukuba nomngane ngitshela ubani ungavuma ukuba nomngane ofana nami khuluma nami ubani unganika umuntu okhubazekile njengami ithuba lokuthi aziveze. Mina uthando lomndeni angilwazi ngoba kwayena ubaba ngimazi angazi noma bayazi ukuthi nami ngiyakwazi ukuphuka kwenhliziyo ukuthi kubuhlungu kanjani. Eyami inhliziyo nonembeza kwasala esikoleni mhlaba engcona. Angiphiki ekhanda angiphilile ingqondo yami ithatha kancane namagama engiwakhulumayo amanye awaqondakali. Mina owami umngane sekwaba yipeni nephepha sengiphila ngokuzilobela njalo mangidangele maqede kuphelele esithubeni. Mina ungangidabukeli sengazidabukela ngaze ngakhathala. Ukukhala kusizi lokho ngakufunda ngisaloba ngomsizi ngisenamsizi anganoma umama bambizela umphakathi kuthiwa uyathakatha bamshaya waze washona kwaze kwasiza ukushona kwelanga ilanga ngabona khona mhla ilanga lingishonela yezwa kushona kwelanga okwami ukukhubazeka kwabiza ukuthi wami umama shona ubuhlungu ngaphakathi ongasoze washona. Angiphiki ekhanda angiphilile ingqondo yami ithatha kancane namagama engiwakhulumayo amanye yazi ngiye ngizibuza ukuthi kungani mina umama engangiqedanga ngiseyuhlule engicishe ukuphila okanye angishiye esigangeni ngidliwa manje. Okwami ukuphila kwabiza ukuthi kube khona kashona. Mina ungangidabukeli sengazidabukela ngaze ngakhathala sengaze ngakwamkela ukuthi akekho ofuna ukuba nami. And it ain't easy, man, I'll be honest. It ain't easy, man, I'll be honest. But I do it to survive. Dalang sama, manenengiwang fugang Udumo 71.4 FM olwakho nawe. Ya kunjalo ke ngomza kwethu ke ngithi nje ama 2000 awalale kodwa ngithi nje ngifuna umuntu ozongitshela ukuthi ngabe ubani ocula ingoma eqale ukudlala ama 2000 noma engalala nje kuze kusekuseni ngoba ngiyacabanga ukuthi awamazi lo mculi noma mhlawumbe ngabe mhlawumbe ayamazi mhlawumbe amuzwa ngogogo bawo ngoba nabo ogogo bawo izingane injalo indaba bye bye sengihamba.